Umthetho yokuthandaza. Number 1. Uma uthandaza, umqondo, umzimba, umoya fanele kube kulento oyithandazelayo, like oyicelayo noma oyibongayo. Number 2. Funda ukukhanda isithombe ngokomqondo. Lento ikhulekelayo futhi uyibone, ungagcini ngokuyicela kuphela kodwa ngalenkathi uthandaza okwazi ukuyibona uyiphila yenzeka kuyo ingxenye yayo. Number 3. Kholwa ukuthi kuzofezeka ngokuba akukho okudalelwe umuntu okubi. Ngalo ngizama ukuthi noma ngathi isiphi isimo odlula kusona, kunezifundo kumele uzithole ngempilo nomkhuleko futhi uyokwazi ukukulamulela. Number 4. Yekela ukuthi uma uthandaza ube unesithombe sokuthi yini ufuna ukuyenza mangabe uqeda kuthandaza noma ufuna ukuphuthumana. Thanda nje uma uthandaza ukhande leso sithombe, ucela imoto uyibone leyo moto ukuyona, uyidrayiva lowo muzi nje. Yabona mina imithetho.